ngiyakwazi ukusebenza naye noma ungamele sidlule endaweni eziningi ekuthenini ngikwazi mhlawumbe umlungisi ukuthi ke mfowethu masicula sicula kanjeni yabona ba ziningi indawo engiye ngizizwe zishoda so usho ukuthi kahle kahle mangathi wena usenza noLuve ungaqala uLuve ube nihlale nje umthetho alungisa u1 no2 ya impela ngamle kube njalo khona la kushoda khona ya kuncane akukhulu khona kakhulu kodwa khona le ndawo nje encenyanyana usokheke futhi uma uzosebenza nami uzocula kanje ngalendlela kahle ungafuna ukuhlale naye phansi umnika amanothi ukuthi hayi Imeya ke kwenziwa kanje kuImeya ufuna ungihambele kanje ngoba mawumlalele uzona khona la kushoda khona uma singiyesijaha nje ukuthi hey xa sicule kuqala ayiqala ngeculweni ingoma ivuthwe uyizwe nawe uyicula uchaye isivuthwe usungasho egcineni hey yabona kujaheka ngey kanti ingoma ivuthiwe akwazi zisuka usuthi hey no lokho kwakufaka egcineni usiyoyivala ichorus ukuthi hayi usungayivala noma kanjani uyirolele izinto yakho yabona cha ngifunde nami ngiyazi ukuthi nje lashuni mina namanje oba ngithi ungasebenza naye ngiyaxake ngiyayibuza ngiyiphendula labantu bazothi hey bonke nowami ngazi ukuthi lashuni uno hey manje kodwa mhla ngifunde okunye ke uthi qala kucule before kufika ngey konjalo impela kanjalo ngoba uyey ngishayiswa ufakanga mokwazi ukucula uyacula nengoma uziqede ngaphandle nje kwayini kwesinye isikhathi ukubona sabe lo hey awunaso isidingo la yabona sidinga nje ucule nanga ubaba uShobeni wayoshala oshuni phela oshuni siyawazi wazi kudala awufiki manje wayoshaya baba uShobeni usezulwini yabona wayoshaya ngaphandle kwayiye wayengazi yiye kodwa wawumnandi uzwakala yonke into iphuphelele nje futhi ungenaso isikhala uyabo wafika uLuve ufaka uyey wafika nofaka uyey wafika wena wacula wasufaka uyey umehluko abala futhi nawe wathi yey kuphela mina ngakwazi ukungena ngicule egcineni ke futhi uyiya ngusebenzisa isikhathi esiningi e-studio ngusebenzisa mangijuwethe ingoma nje ku-TikTok wamazi ngisestudio serious yabona so engasayizi lento engiyenza ku-TikTok lokho engiyenza ku-TikTok so ngenzela laba Mbukelo Perfect TV emakhaya ngithi salute igama nguShepherd wamanqele ngidabuka phansi kwahlabisa isigodi kwathambela inyoko ehlabela imzondayi la ongithola khona sibuyile namhlanje bafethu njengoba nazo ukuthi la kuPerfect TV sezi kuphathela amacika ahlabahlosile indoda eyazi ukushaya ingoma enamandla namhlanje ngiphethe indoda uTikTok evele ukuvala ukuthi thaqa ngapha kuGcokama uzomfica emfeatureshile umfice naseyingoma ezonavigate manje ziyashisa uTikTok ukhona ikaphuma ingoma edishisa kakhulu irecord mbukele Perfect TV asemukele naye Imeya Kazwelonke bhuti omdala asemukele kuPerfect TV sibonga isikhathi sakho mfethu amen ngiyabonga kakhulu bhuti omdala ayikade sikudinga ndoda utholakala ngikhona bhuti kuyikhona ukuthi singamaciko sithatha sibe nezinto eziningi esibhekana nazo uyabona kodwa ke siyehlale phansi sizama ukumonisa izinto ukuthi soyihenglisha kanjani kodwa akungijabulisa ukuthi ngigcine sengikwazile ukufika la ngaba nawe namhlanje mfethu bathi umuntu wakho usedumile ku TikTok impela uMkamajida akhala ngayo mfethu ufuna le ya voice loqhamuka ngayo khona le esixaka ababhema izama ngapha nangapha kwenzeki ngifuna yona mina iyagcilaza le hayi gcilaza kakhulu ngapha ku online bathi umkakho usedumile ku TikTok impela njalo impela so uMkamajida akhala ngayo umuntu wakho kodwa masuyikhuluma nje angiboni ukuthi wena ucula la ngoma ngeke masuyixoxa ikhona le voice yakho mfethu okay abayizama abayahluleka impela ngapha nangapha enhle ezansi kuzanywa lento manje wonke umculi nje okhona
oyibona se-studio nongakangeni uhlala phansi abone ukuthi ayikho into engabe oyenza e-studio maye ngekho lento egcilazayo uyabona. Mfethu before sambe kakhulu Umeya ubani umeya? Sesasithina Imeya Kazwelonke. Asazi ukuthi ukhulephi, ubani igama lakhe, music uqale nini, yonke leyo nto asikwazi lokho nje. Cela usithathe usibeke ngemeya. Ukuze namhlanje umuntu ube ngamazi besazi Imeya, sazi lo muntu behind Imeya. Imeya Kazwelonke iyona Imeya, igama layo nje impela Imeya. Engaqhaje baba nomama engizelwe babona Imeya la kumina. Ngenxa ukuthi ke abantu bawuthande kakhulu oshuni engifike ngawudlala endimeni nanokuthi ukufaka igama elithi Imeya Kazwelonke ngangilifake so ukuthi angithandanga ukuthi umculo wami ube best kakhulu kumaskandi. Ngangasho ngithi Imeya yomaskandi kodwa ngathi no, cause mhlambe ngolunye usuku ngizothatha abafethu abangacula umaskandi, so sekuyobe sekunokuphoxa phakathi mangisuka Imeya yomaskandi kodwa futhi etholakala ko hip hop nakwezinye indawo. Ngathi ngoba vele ngithandwa izwe lonke ngibe Imeya Kazwelonke. Lo mfana ke umfana ozalwe endaweni yaseshowe esigodini sasoyaya ngokukhula ngikhulele endaweni yaseNanda ngaphansi kwenkosi uNgcobo umqoqi. Ngakhula ke ngafunda esikoleni eMbheki ngagogoda ngaba no grade 12 wazama ke umfana ukuthi azame ke ematertiary wangalunga kwasho khona ukuthi no, idlozi lisi lingidinga la emculweni la lengifuna khona. Yabona ngahlala ekhaya ngathola isikole ngabona ukuthi angizame something entsha ezongenza ukuthi ngikwazi ukuphila, then ngajoin uTikTok nakhona kwakumdlalo nje ngithi ngiyazenzela because ngangeke ngibone ngizokusho lokho ngakufihli ukuthi ngangeke ngibone ubhuti uLuve indlela ayecula ngayo ngiyithanda, especially engomeni zika Khuzana umfokaMpungose. So ngayithanda kakhulu into ayenza, ngilokho ngiyenza ngizame ekhaya masihlalele sumndeni behleke uyabona kuthiwa hey ngathi uyena yabona. Yagcina into isingena nje emizweni yami ukuthi yonke ingoma mangizwe ingoma amaskandi ngizama ukuyifaka lento ngizwe ukuthi hayi lento yaziyangena and futhi imnandi bencoma nabantu. Then ngathi no, angizama ukuyiqala ku TikTok lento ngibona ukuthi abantu bazothini, ngaqala ke studio ngayiqala TikTok ngacula ingoma zakho ubhuti uKhuzani la esuke ngafeatureishiwe khona uLuve. Bayithanda abantu bangiseka bangifollowa, then ngabona ukuthi no, lento ikhona kumina. Ngaqala ngazama ukuya studio ngavela kanjalo nje emculweni ngacula noMathemba isingle yami ekuyiyona engifike nje ngahlasela ngayo kwezwakala ukuthi cha ngifikile. Nakho ke sengithola ubhuti uMenzi sasebenza, ngathola ubhuti uMthandeni sasebenza, ngathola ubhuti uNavigator mfowagcwensa sasebenza nabanye nje abafethu abangakakhulu endimeni kaMaskandi ngisebenzile nabo. Ngiyafisa ukuthi nabo ingoma zabo zibe sebalazweni njengalabo bafethu asebekhulile ngibaficile emculweni. Yeah. Sawuza umlando wakho muhle mfethu. Usithatha ukusuka usibeke. Mfethu kodwa ukufika kwakho ku music ufike ngoshingaluvu. Impela uzongifakazela. Ubungayona Imeya Kazwelonke. Yeah. Ubuyithwasa la Luve. Yeah impela. Kushintshe lokho wane account bethi ithwasa la Luve. Kwenzakaleni? Because ngangakuzwa usibeka istory ngelinye ilanga ukuthi kwenzakalani, but na umbukelo sekhaya kazi. Mfowethu njengoba bese ngishilo ukuthi ngathi mangifika endimeni eMaskandi umuntu engamthanda ngenhliziyo yami yonke ngekufihle lokho uyena ubhuti uLuve indlela ayecula ngayo. So ngithe uma ngifika emculweni ngathanda ukudlala istyle sakhe. Ngithe mangidlala cause kwasekufanele ukuthi ngizethe igama elizolinka kulento kaLuve kubonakala ukuthi cha mina lento akuyona yami ngiyizwe kubhuti uLuve ngayithanda. So ngathatha igama elithi ithwasa likaLuve
okwakwashaya ke ukuthi ngaleso sikhathi ngangaxhumananga naye ubhuti uLuve ngakhuluma naye ngamcela ngalento ukuthi cha no mfowethu yimina usibanibani ngiyacela lo shuni ukuthatha ngosebenzise so kwangishaya kancane lokho ngoba ubhuti uLuve akuthandanga okwadala ukuba aza ngize ngithola imessage ephuma kuyena eyangibekela nje ngokusobala ukuthi lento engiyenzayo akayithandisisi ngoba manje angiqalanga kuyena ngazocela ngawubona futhi umuzwa wakhe ukuthi cha no qinisile yonke into emhlabeni iyacelwa ayikho into yomuntu ongayithatha uyisebenzise ungayicelanga so kwahamba isikhathi sengiqala ilevel lomculo ngaye eGoli ngahlala eGoli isikhathi singangonyaka okuyilapho engihlangane khona nabafethu abanje ngoNjabulo nabanje ngosiqiniseko umfokamvelase sahlala sayikhuluma lento ukuthi sizoyimisa kanjani ngoba njengamanje abantu bayangithanda and abantu bafisa ukungibona ngihamba ngiyocela isitayela sika Luve umnikazi waso sathi no azizameni lento kuyenza ngendlela esayenza ngayo sizama umfonela ubhuti sahlangana naye wangikhulula wanginika nezibusiso washo wathi uyabonga ekuthenini ukhona umuntu obukele kuyena wathanda into abeyenza naye uyabona ukuthi nanini lesitayela sakhe ngesaphela ngosikandi so kwaba into kanjalo nje sagcina sixhumene na ubhuti uLuve axhumana ngendlela saxhumana ngayo ke kwa right kwanje ya shuthi kahle ngamafuphi umuntu ake isigama ethi ithwasala Luve ya uyena futhi ngiyambonga kakhulu wangisiza kakhulu ngoba namhlanje kungabe anginayo indawo ethi mina emculweni kaMaskandi ngabe ngaziwa njengomuntu oyithwasa yes yabona umuntu uyithwasa Kumele ya umuntu uyithwasa shuthi vele ngawusonke isikhathi ngiyohlezi nje ngithatheka njengomuntu yabona umuntu ongathi aqola siqinde kahle so kwangisiza kakhulu ukuthi aveze lo yambona ukuthi no angithandi lento yenzayo mhlambe kwaye imisebenzi kaNkuluNkulu yes because beke nalo igama lami elithi Imeya so ngathatha igama lami ngabuyisela lona la ngempela ngasebenzisa la ngisebenzela futhi uyabona ya manje since nixhumene noLuve nakhuluma kunjani umdlelwano beni njengamanje ubudlelwano ngiyacabanga nje ukuthi ngingathini anibona phela abangani vele ya sibona abangani kodwa ngiyakwazi uLuve ukumbhalela mhlambe imessage ngiyakwazi ukumfonela naye futhi uyakwazi ukungifonela angibuza impilo uyabona okusho ukuthi akukho ukungazwani ngaleyo ndlela phakathi kwethu yabona even ngibona ukuthi kunzima ukwamukela ukuthi ngiyacula kanje ngicula ushuni wakhe ekhona kodwa akukho ukuthi asabhekani cha akukho njalo mfethu ukuqhamuka kwakhe emculweni abanye bakujabulela abanye abakujabulela abanye bezibekube ngemba ukuthi wena uzothatha isinkwa sika Luve cause ngenza isibonelo lengoma ishise kakhulu kaMenzi abanye banokuthi bekuzoba khona uLuve lapha kodwa kube wena ngiyacabanga ukuthi usunamazondo amaningi nje ngokuthi usebenzisela oshuni kanti emculweni ushuni uyaqhubeka abantu bacula ushuni kaMgqumeni nje manje angiboni ukuthi naye kubusekhona ngabe uyaphatheka kabi ukuthi khona umuntu abazenza yena abantu ngabe bayahluleka ukunderstand ukuthi uLuve besekhona vele baningi oLuve basazoqhamuka ukuthi kukhombisa ukuthi isibonelo esihle ya nanokuthi ngiyacabanga ukuthi if umnikazi wento ezofika uqale eqhamuka ikhonze kuqala uqala uqhamuka ikhonze eshoyo ukuthi kunomuntu ozayo umuntu kanje ekanze isibonelo ukufika kwenkosi uJesu kwaba khona izibonakaliso eziningi ezaba khona ezayishoyo ukuthi uJesu yeza uma futhi thatha ukubheka umgqomeni uba inkosi oMaskandi nje kuqale kwaba khona abantu abecula ushuni lo abucula abanje ngobhuti uMahawukela
yabona njalo so laba bantu basithathe ukuthi abantu abezobikezela ukuthi uyeza umgqomeni yabo naloshoni sekufika umnikazi wawo manje yabona manje umnikazi awusefikile njengamanje and uyabona ngendlela oshawa ngawo njengamanje nodumo nesasasa eliloshuni cha futhi umnikazi ngampela usefikile so abantu abafike before mina basithanda abantu abeyikhonzi bezosho ukuthi cha kahle wena umnikazi waloshuni hayi cha mfethu mina njengamanje mina umnikazi waloshuni angiboni khona umuntu ongaboni ngisho impomputhe ayibone emehlweni kodwa iyezwe cha sekufika umnikazi walento ke njengamanje mfethu hayi cacile umlaleli uyizwele ushilo nayi inkosi yoshuni manje kuyazwakala abanye bekusagida amathwasa nayi inkosi yakho ifikile manje mfethu angafuni isibaleke kakhulu khona uyimanje nayishisa ikhotha njengamanje ingoma ngapha uTikTok usuvula ingapha sevula uTikTok udlala lo nayi le ngoma mfethu shuthu jola wethu uyazi ukukwazi kodwa ilapho mfethu ya lesho jola wethu wena mfethu kodwa phela ngiyakubona ukungibalekela ngeke nje sivale le interview ungazange ungishayele ngasho ufuna wona lo shuli still ufuna futhi le mfethu awenza kakhulu ya mfethu ingoma eyakho umfowagcwensa unavigator ubukahle kahle bazokhumbula abalaleli nabalandeli bomculo ukuthi ubeke wakuveza umfowagcwensa ukuthi le album uzoyidedela ngephasika ngoba khona inkinga ke bencane efike zaphazamisa zamthikamezisa kodwa siyathembisa ukuthi maduze sizoyidedela ingoma ngoba sesibonile ukuthi iyatrenda kakhulu abantu bayayithanda ngapha nangapha benza ama video basifonela bayifuna iphuma nini uyabona sesicasukile sesomshaya uyabo so sizoyidedela ingoma bafethu ungekudala ngizodedela uqhamuka kanjani lapha mfethu apha ushaye la umuntu nje wodwa mfethu ngiqhamuka kanjani awu ngabe ngiyishaya le ndlela eyimina ke kunzima ukucula ukright ukukhuluma ungasho nje ukuthi hey ujola wethu wena hey ujola wethu wena uyakupost umuntu okunavigate ngiyangena ngithi yeah ujola wethu wena so lapho kumele nginike ispaceana sokuthi iphefumule wona ngabe sengiyixina kakhulu uze naye uthola ithuba lokuthi ezwakala ukuthi cha ngoba sengifikile nje ngigqibe yonke into esuke khona njengoba wenzile nakushona uyabona nje ngigqibe yonke into esuke khona and isikhathi esiningi abantu abalele ingoma enami into enginginake wonke umuntu osuke soyizwile uyasho cha ingoma imnandi imnandi kumnikazi wayo kodwa umuntu ongenze ngelalela lengoma owena uyabona sekukaningi lokho ngehlela bengitshela abantu cha no uyabona asuke singathandi ingoma kahle kahle sifuna ukuzwa wena ukuthi utheni sithanda wena uyabona ukuqhamuka ngaloshuni usikhombise ngezinye indlela ukuthi loshuni ungangena noma yikuphi ngathi mhlawumbe mangaphosi 90% wengoma yazenza ku TikTok ukhombise nalapho abantu bengaboni ukuthi ngangena lelizwi la ufike ushaye ithothi ayikho lelizwi leni noLuve ufike ulifake lingene lithi khakhe ya impela njalo lokho engikwenza ka TikTok ngiyacabanga ukuthi abantu kumele bakwazi ukuthi lokho engikwenza kwa TikTok yilokho ongenze ngathandwa abantu ekuthenini ngithatha ingoma yomuntu ngiyenze ibe lento efunwa abantu sebaningi kakhulu abaculi ngibalekelele engomeni zabo kuba lokho mina ngithatha nje ukuthi ipromotion yengoma ngipromote ingoma ngiyisa kubantu because mase ngiyenzile leyo nto kukancane ukuthi leyo ngoma ingalalelwa abantu bengayithanda abantu sekukaningi amaciko engifonela ebonga nje kumina ukuthi yazi mfana ngabala nje abaculi abaningi impela ngibala uGqoko ngibala uGqoko ngibala uNavigator ngibala Igcokama ngibala uJiva zimnike because ngaqala ngale ngoma efeature yena
le abangani bakhe esemngceleni esakhe khona ya bangifonela nje abafethu babonga ngendlela engenza ngayo izinto ngendlela engikwazi ukupromote ngayo Menzi baningi kakhulu nje abaculi sebuyile kumina bazobonga omjolisi omjabulisi so lokho kuyangithokozisa kakhulu ukuthi engikwenzayo noma ngabe khona umlandeli othi akakuthandi kodwa abanikazi bezinto bayakuthanda bayakwazi ukubuya bezobonga futhi kumina ngokuba promothela nje ingoma zabo ka TikTok. Mfethu shuthi kahle singasho TikTok uyishintshile impilo yakho. Hayi uyishintshile kakhulu impela ungithathe njengelutho TikTok ngingazazi nami ukuthi ngubani wangenza ngazazi ngayiqonda ukuthi okay mina kahle kahle into engiyidalelwe yile nakulindele kumina yilokhu 1 no 2 no 3 ngaxhoma ngahlala lapho. Mfethu iqhamuka kanjani le fixture yakho noMenzi le nishenivale ngawo December? Hey mfethu leyo feature ngaqhamuka ngayo lendlela yokuthi ngivele ngingene nje ku TikTok ngikwazi ukupromote ingoma yomuntu ngoba leyo nto iyangisebenzela mina kakhulu. Umuntu ngayibukela phansi ayithathe kancane athi ayi unesicefe awuyeke ingoma zabantu kodwa mina leyo nto ingisebenzele ngilaye ngikhona namhlanje ingenxa yokwenza leyo nto. Sebaningi kakhulu abaculi esengisebenze nabo abangizwe ngijuwethe ingoma zabendala njengoMenzi nje uMenzi ngajuwethe ingoma yakhe eyayithi sithandwa sami ngowedwa emehlweni nami ingoma engaduma kakhulu kodwa ngayenza mina yalaleleka wayithanda naye wangifonela wangincoma ebonga nje ngendlela engenza ngayo waswafisa ukuthi hayi mfethu ngoba vele nakuse kanje ngiyafisa ekuthini emsebenzini noma ozayo sikwazi ukuba nawe cause into oyenzile bayithandile abantu shuthi vele nani singasebenza umsebenzi wesuthandwa abantu yabona ngingena kanjalo ke lapho kuMenzi njengoba abantu bebonile ngene nakwigcokama Elisha ngijuwetha amajitha engakaphumi indlela engenza ngayo nami le ukuthi ngiyithengisa kubacula sebengaphambili kwami ukuthi lento oyidingayo ngingakwazi ukuyenza. Yabo uyabona usungihambele phambili kumajita ngithi ngisazosho ukuthi amajita afika phuma azwakala ukuthi aqediwe studio yonke into isikhona kwazi ngicathi futhi wasubmita wona ekhosini esho ukuthi uhambise wona lawa awungekho wena original wase wena ujuwetha lawa awona lawa sakakhiphile kodwa angazi noma ukuzwa kwabantu noma yena wabona ukuthi ayi yavele yathi ngcile into isinanqa lento ehleli la awu kwabuyela studio emuva kwabanjalo impela wabona ukuthi naye indlela engangigcilaze ngayo wabona indlela engangigcilaze ngayo kuyona leya video ngagcilaza kakhulu impela ngagcilaza kakhulu ingoma impela nami ngathi mangiqedile ukwenza ivideo noma ngilalele ngasho ngathi yes nayo into efuneka kule ngoma yabona. Ubani okufonelayo for umthandeni ngafonela abafethu ophazamisa ithimba lakhe esondelene naye la ngitshela lathi inkosi uMaskandi ngicela ukukhuluma lathi inkosi uMaskandi ngicela ukukhuluma nawe uyabona kumele nengoma kanjena sahlangana ngendlela sahlangana ngayo sakhipha amajitha abamnandi ashisa ikhotha mfethu shuthi lento nomunye ozenzela uTikTok akenze iqiniso oba wazi ubani obukayo kunjalo impela umuntu lokho nje akwenzayo akakwenza kwezisisi and uTikTok i-platform enamandla kakhulu iyakwazi ukushintsha impilo yomuntu ngokukhulu kusheshsha. Mina nje yami impilo ushintshile kakhulu TikTok ngiqale ngonyaka odlule ngabo June ngiqala nje kwami ukuthi download i-app ka TikTok ngenze i-account yami ethi iswasali ka Luve kanti ngabo June kodwa bheka kusola ngoJune hlamba kapheli ngithi izinyanga ezu8 noma ezu10 kodwa njengamanje lami igama laziwa izwe lonke la ngihamba khona kuthiwa hawu na Imeya uyabo kusho ukuthi TikTok cha amandla unawo ngempela for ukupromote abantu mfethu. Ngiyazi umculo osafika endimeni futhi lento iya-affect
noma mhlawumbe iyakusebenzela. Indaba yoqhawe lami wena ikanjani emculweni? Iyobulala ngani umculo? Iyasebenza noma ayisebenzi? Ngesingawo ukubuka kwakho. Indaba yoqhawe lami ayisebenzeli thina mangithatha ukubheka singamaciko nje lawa asavela vela. Ayisebenzeli. Ngiyacabanga mhlawumbe abantu ebasebenzela abahleli bemcimbi nabanye abantu ngoba lento yoqhawe lami iyenza ukuthi mawusuke wenza i-event bayakwazi uqhawe lami ukukhanda nje into eyomsindwana ezokwazi ukulanda i-attention yabantu bezobuka ukuthi kukhulunywa ngani kwenzakalani. Uma sokubhekana nesibonelo naye khuphuka nezakho amandla wathole koqhawe lami. Ube oqhawe lami abekho ngabe khuphuka nezakho idam. Uyabona. Whereby ke thina angubona umvuzo wethu. Ngoba khona abantu abafana nabo ngoba egcineni asinako thina isikhathi esiningi. Asinako unako nje abantu ababodwa, khulunywa abantu ababodwa. Asebebhora futhi nakhona sebebabhora nabantu kodwa bakwazi ukubona bona. Uyabona. Osebeyabhora labantu lapho. Hayi bayabhora kakhulu futhi bayabhora. Bayabhora kakhulu. Uthe bebone phela labo basebeqomile. Yabona ukuthi ke musuke vele umlandeli wabo awuboni izinga lokubhora kwabo. Kodwa musuke nje ungalandeli imculo ungalandeli lutho uyabona no lethi iphelwe isikhathi. Awuthi ngiyayibuza impela ngeke ngezwe no Jive ensukwini ekhala ngayo lento le. Ubekhipha album nje. Yakhala indaba yoqhawe lapho. Engomeni ya. So mfethu ngahlahle bengibheke la wena ukhiphe uhambile wayosebenza nomthandi yini. Ungibuza ngoqhawe lami ngoba siyawazi umculo amaskandi unjani. Kube kanjani amazondo from kuma-Blue Nation ukuthi wena ushuthi usukhethe iside ubusenze nomthandi. Yabona mfethu. Yabona benge ngihlale bengisasegula leso sikhathi. Benge ngihlale ngicabange ngedwa ngisishembe. Angizofa. Yabona ngize inhliziyo ishona phansi, ngiziphampa ngamandla wamanje. Endlela izinto ezenza la ngayo. Ngase ngitshelile ukuthi okay, sho vele lokho sekwenzekile bekuyisiphetho nje sami emculweni ukuthi okay, mhlambe kudaliwe ukuthi ngithi mhla ngicela nomthandeni kuyovela kuphele. Ngoba bavele bathi nje mbo abantu. Alukho uhlobo lwenhlambe engalwazi mina namhlanje. Mangathiwa ngene competition yokuthuka mhlambe ngahamba phambili. Uyabona. Ngendlela nje ngithuke ngayo emculweni ngithukwa abantu. And futhi abantu abaningi abasupport oqhawe lami bahlulela nje ukufihla ukuthi sikunyanyela ini. Ubona umuntu efakele isithombe efake iDP kakhuzani. Yabona lowo muntu njoba ezokuthuka ahlahla a represent yena aveze ubuso bakhe yena uveze ubuso bakhuzani. Yabona shothi lowo muntu utshela mina ukuthi kahle umuntu onenkinga nami ukhuzani webhaye ngenjalo. Yabo kodwa nje inhlamba engibe nazo kakhulu ama comment angekho mahle. Abanye bese bengibhala ama message ewangithusane kakhulu. Sebakwazi ukubhala imessage ke straight ke manje bona ukuthi hayi lento comment yabambezela. Umuntu abhala imessage engaka asho ukuthi lento yenzayo uzama ukuyisa ukhuzani ngeke umuyise ukhuzani wena. Thatha isitela sika Luve adlisa ngaso ususifaka komthandeni awulutho. Yabona izinto ekanjalo. Yakaba nezinkinga nje eziningi. Kodwa ke sengibona futhi njengamanje ukuthi hayi kwaba nje umlilo amaphepha nje wawuthi sekubuye kwasije futhi imvu. Seko right futhi konke. Yazi kuqinisa. Hayi nami impela ngisho njalo ngithi hayi kwaba yivunguvungu zokuthi sizokucheck ukuthi ini kangakanani. Yeah. Ngoba phela manje wena ungasebenza nokhuzana. Awu. Impela kunjalo. Awu yini waqala. Ndoda yaqala.
Yini lokho kumoya ngayo? Kunjalo mfethu ayekho umculi engasi Ukhuzana ungasebenza naye. Yeah ngasebenza. Abukele. Ngiyakuzwa phela. Kunjalo impela hayi mfowakho ngingasebenza naye. Ngasebenza naye. Mhlawumbe futhi ngolunye usuku uyogcina kwenzakalile ngoba phela alokho usuku lingafiki. Asilazi kusasa lesiphatheleni. Mhlawumbe kusasa liyovela ithuba lokuthi yabona mhlawumbe kuthiwa uLuve akasekho ngoba phela semhlabeni la noma uLuve engasekho athi ubhuti hayi mfethu ngoba vele lento ubukwazi ukuyenza ekhona uLuve awuvole ungene uqhubeke into abeyenza. Ngeke ngibe nankinga futhi ke ngingangena nje ngisebenze ngiqhubeke ngiye phambili. Mfethu wathi usibalula kancane ingoma ethi Nomathemba. Ngiyayichecka ku YouTube yenza kahle kakhulu ngama views. Umculo ofikayo, umculo oqalayo ukukhipha isingit. Ngibonile lapha epage yakho. Ama views akhombisa impela okuyaphezulu. Ngingabona yini Imeya mhlawumbe iphinde ikhiphe omunye umsebenzi feature uLuve. Noma Imeya yosebenza noLuve mayikhipha umsebenzi. Amathuba lokho akhona. Noma ngingenayo show kahle hle. Kodwa mangase yena angicela ukuthi mfethu ngifisa sisebenzisane. Angiboni inkinga mina lapho ngiyakwazi ukusebenza naye. Noma ungamele sidlule endaweni eziningi ekuthenini ngikwazi mhlawumbe umlungisa ukuthi ke mfethu masicula sicula kanjeni yabona ba ziningi indawo engiye ngizizwe zishoda so ushuthi kahle mangathi wena usenza noLuve ungaqala uLuve ube nenhlale nje umthetho alungisa u1 no2 impela ngamle kube njalo khona la kushoda khona kuncane akukhulu khona kakhulu kodwa khona le ndawo nje encenyanyana usokheke bhuti uma uzosebenza nami uzocula kanje ngalendlela. Kahle ungafuna ukuhlale naye phansi umnika amanothi ukuthi hayi Imeya ke kwenziwa kanje kuImeya ufuna ungihambele kanje ngoba mawumlalele uzona khona la kushoda khona. Uma singiyesijaha nje ukuthi hey xa isicule eqale ayiqala ngeculweni ingoma ivuthwe uyizwe nawe uyicula uchaye isivu usungasho egcineni yabona kujaheka ngey kanti ingoma ivuthiwe akwazi sisuka usuthi no lokho kwakufaka egcineni usiyoyivala ichorus ukuthi hayi usungayivala noma kanjani uyirolele izinto yakho yabona. Cha ngifunde nami ngiyazi ukuthi nje lashuni mina namanje oba ngithi ungasebenza naye ngiyaxake ngiyayibuza ngiyiphendula nabantu bazothi hey bonke nowami ngazi ukuthi lashuni uno hey manje kodwa mhla ngifunde okunye ke uthi qala ukucula before kufika ngey konjalo impela kanjalo ngoba uyeyi ngishayiswa ufakanga ukwazi ukucula uyacula ningoma uziqede ngaphandle nje kwayeyi kwesinye isikhathi ukubona sathi lo hey awunaso isidingo la yabona sidinga nje ucule nanga ubaba uShobeni wayoshala oshuni phela oshuni siyawazi wazi kudala awufiki manje wayoshaya baba uShobeni usezulwini yabona wayoshaya ngaphandle kwayeyi wayengazi yeyi kodwa wawumnandi uzwakala yonke into iphuphelele nje futhi ungenaso isikhala uyabo. Wafika uLuve ufaka uyeyi wafika nofaka uyeyi wafika wena wacula wasufaka uyeyi umehluko abala futhi nawe wathi yeyi kuphela mina ngakwazi ukungena ngicule egcineni ke futhi uyeyi ngusebenzisa isikhathi esiningi e-studio ngusebenzisa mangijuwethe ingoma nje ku-TikTok wamazi ngisestudio sase serious yabona so engasayizi lento engiyenza ku-TikTok lokho engoza ku-TikTok so ngenzela laba abazenza mina usibona ngafike becula le ndlela engicula ngayo mina ngikwazi ukubabhisa ngicule ngale ndlela efunakalayo uyabo. Shuthi kahle masingalanda ngesingawuthi inkosi yaroshona ubaba uShobeni
ya singasho impela lokho singakho masingalanda yena ethatha ijaji kube yena ijaji esho ukuthi phathi wakho noLuve ubani oculayo la engaphuma nomuntu phathi wena ngaphuma nawe umuntu usho njalo impela mawusi ngabe kujajwa ngeqiniso ya ngiyacabanga impela hayi iqiniso lingayivela lona uyabona ukuthi cha nanga umuntu okwazi ukwenza lento uyabona ayicacile icacile mfethu ngiyazi ungenile emculweni phakathi manje sakubona kuma event amakhulu sakubona na ku TikTok sakubona ku YouTube sakubona kuma feature but siyazi ukuthi umculo wamaskandi unzima kakhulu emculweni as a whole kunzima kuwe uze manje ube leme esiyaziyo kube ube naziphi ingqinamba mhlawumbe abantu babona uright manje ucula nomthandeni nomenzi baningi abantu osebenza nabo babona ngathi ayilo mshida lo futhi impilo kube lula into yakho sezo TikTok kwavela wathi nje kwalula athi asazi behind bekwenzakalana ola long thing mfethu yabona mangabatshela nje abalaleli emakhaya nabafowethu nje abasakhulayo abafisayo mhlambe ababona abangibonile ngifika emculweni bangibona ngiduma ngifishalisa abaculi abasezingeni mhlambe nabo bafisa ukuthi ngelinye ilanga siyafisa ukucula umculo onzima abafowethu umculo onzima kakhulu umzima bawo awuboni musawumlandeli mina ngiqale ngaba umlandeli nje kamaskani ngingakaculi nawe uneqhawe cha mina iqhawe lami ngikhulele kumtshengisela umfowagcwensa kahle kahle nje ngingamazi nje ukhuzani ngingakazi belandela nje umtshengisela umfowagcwensa ngithanda ingoma zakhe nanokuthi ke futhi ngaye ngaba nomfowethu wake wangena umculweni walunguza nje wakuthiwa ukhula sikubeke wayeshaya noShune Ndidane so ekhaya nje bese uthanda kakhulu uShune Ndidane wakukhula sikubeke ya umfowethu asacule ngathi uyacula nje yini wenza ngathi asacule uyacula kodwa ubeseyekile ngoba nje iminyaka enze u3 edlule wakhwisa nje kodwa ke ngonyaka odlule usiyophela ukwazi ukwenza iEP kwangitshela ukuthi hayi shuthi noma kanjani uyabuya emculweni ngoba njeka manje ngiyambona kuma event ngibonile nje emcimbini emabhenanyawo semlazi ukhona kusho ukuthi ke singase usebuyile kodwa ubeyekile bekisho ukuthi ngikhula nje belela yona indidane ngiyithanda ya engishelo ukuthi ke kumuntu ohlele emakhaya ofisayo ungena emculweni ngiyafisa ukuthi aqale esikoleni lo muntu akwazi ukufunda maye khona indlela engadlulela naphambili enyuvesi azama ukufunda kuyima ethi ke ngicela ukulandela umculo ngoba nangiwuthanda hayi ngilandela umculo ngoba ngifuna imali ngoba imali emculweni ayikho into nje kuthiwa imali emculweni into engekho umculo uyenzela ukuthi ujabulise abantu uthandwe abantu bekujabulele bekubona cause njengamanje ngithatha ukubheka imculo ithengisa online okuyinto esilimazayo kakhulu ngoba iningi lesu walento online asiyazi into efikayo bekungcono kudala bekwazi umtshengiseni kuyiphumela ayeDenver hostela aphasa ama CD yakhe u50 afika anikeza abantu abuye naleyo mali ocash enze into afuna ukuzenza njengamanje mina nje yami ingoma akaze ngibone imali ngayo kodwa ikhona online and baningi abaculi abanezingoma eonline namhlanje abangenanga ukuthi 10 rand ephaketheni sibe ingoma ziyathengisa ukuthi ithengiselwa ya siyavuma ziyathengisa umvuso ukuthi ziyathengisa ngemuphi mhlambe leyo nto uzothiwa imali uzoyithola emva kwezinyanga ezithile yabo lezi izinyanga kudlani wenzani cause ungena e-studio ku-cost about 15,000 muse wenza album sibuzeke lo 15,000 so mhlambe kuphela izinyanga ezo6 awathola imali kuthiwa uthengisa online udlana izinyanga ezo6 uhamba ngani wenzani nje empilweni awenze lutho uhlele ekhaya yabo umculo onayo imali umculo onzima umculo uyakhulumisa umculo unamazondo unenkinga eziningi kuseni njalo kuseni movuka usuzothola imessage ethile engekuphathe kahle
mhlambe ephuma umculo othile noma ephuma mhlambe kumhlelo umcimbi noma kumuntu nje uyabona so lo mculo onzima bafethu udinga nenhliziyo nesineke nokubekezela uyabona eish hayi wakhuluma mfethu ngifuna nje ngifuna sisho igama lomcimbi ngifuna ukwazi nje Imeya since ingenile emculweni ayithi usuyaqashwa awusayivezi basakhona laba bacela ngiyayibona wena mawu-approach umhleli bazocela nje uzoperform ngifuna uma bekuqashile wena malini imali enkulu Imeya abasebayiqasha ngayo since waqala usuqalile ukucula osho ukuthi hayi mina imali enkulu angaqashwa ngayo u10 rand yabo mawu10 rand cha ngenze isibonelo angifuni sisho igama lomcimbi ngathi yabo kanjani hayi mfethu okwamanje ngiyacabanga ukuthi engikwenzayo nesengikwenzile ama-event engisawahambile kwama-event ukuthi bengifisa nje ukubonakala kubantu kahle kahle bengifisa nje ukubonakala nanokuthi abantu bengaze bengibone ngiperforma nanini olamanje bayangizwe engomeni ngapha nangapha olamanje abangazi ukungibona ngise stage ukuthi makuthiwa ke ngise stage ngibanjani ngenza kanjani khona ngiyakwazi ukunyakaza ngoba phela ngoba kathi kusoka mangijoyesa ifondiswe kanjena sezokungaziwa nje kwazi ubuso yabona hayi cha kuyazwa naloko kuhle njalo mfethu iyona iphathi emarketing le impela mhlawumbe lo muntu ocele kuye emcimbini kulonyaka uthi esenza umcimbi ngokuzayo uzobe sekuqasha uyothi ngikwazi ukuqashe cause lento oyisho ya 15000 iCD nakhona sibalile imali yokudla asibalile imali yokuhamba wegoli uma uye egoli wenze egoli asibalile nensimbi studio yini la nifene ibhuku okunye yonke la nto phela iyakhokhelwa 1 by 1 keyboard bass guitar Costina leading guitar kumele ukhokhele bonke labantu bala yabona sihlahle isidiphe yawo 30 idingo zonke nesondele sayiphelele nje ngoba phela musuka la uyegoli udinga indawo kulala awuhambi wedwa akwazi ukugcula wedwa mhlambe nibabini abantu bathathu nidinga indawo nidinga ukudla naphela nebus yabona itransport ezonithutha iphumeke iCD phuma umsebenzi ungathandwa umuntu ungalalelwa umuntu ungaqashwa indawo ungabizwa ku-event imali esiklahlele 30000 sizokwenza njani awuye emgaqweni manje ubamba inkonzo uyakhona lapho uthi siyakwazi thina inkinga hayi man ileyo nto phela efaka ingcindezi yaziwa kubantu but udumo ungenamali yabo udomile olamanje nawe understand ukuthi ngidume makunjani la uyabona uhambela ngenyawo nyawo bonke abantu uhamba ama-taxi kanye nabo uyabona bakuthatha kube nzima khona asifuna uqamba amanzi sakubenzima imali impela ayikho emculweni uqinisile ukuthi wena zange ubone ngishisa into kulento ya online hayi kwamanje uba uploadela ingoma nga-uploadelwa omunye umfowethu obeka ngisiza egoli engamthola nje egoli wa-actor as manager be-acting manager nje yami kusukela ngifike egoli ngaze ngabuya unyawo odlule uyena engifakelele iyona ingoma kodwa futhi naye wayethathe komunye umuntu ingoma ingoma khona ngaqala ngayifakela omunye umuntu efake i-channel naye naye nawe ayiphindwa ayithatha wazoyifaka sayifaka ngapha manje ke emva kwesikhathi yabona ile channel wena wazi ukubona ukuthi yonke into yenzeka kanjani i-studio wena wazi ukuvula i-studio se-channel ku-YouTube uyakwazi ukucheck lutho angazi ngifike nje kuleyo ndawo nanokuthi phela vele ngisanga vele isingile ngathi hayi le nto vele ngiyiyeke ngoba vele mfethu phela leyo singile ngoba angisazi izolo bengiyi-check binangaki 24 30 angisazi lapho views ngisho ingayenze ku100 rand imali yakho leyo isebenzele mfethu kanzima ibuye kanzima and nangokuzayo i-channel izokusiza uma wenza into ngisho ungahamba uyoperform wade uyoperform kwimbadada yabo leyo performance utshele bekushoot uyi5 futhi nakhona ngangishuthiwe impela khona lapha noma nje ungahamba nomngane wakho onefoni noma onecamera njalo i-performance yakho iyithatha lezi zinto futhi kube i-profile yakho iposte khona ku-YouTube nithina bese ngekho imbadada sohamba siyoviewa lapha siyibuka and then
YouTube wena ufuna ukufika ku-1000 subscribers 4000 watching hours uzoyikhokha imali emva lapho ke. So izinto ezifuna ukusinaka izona zinto esingazazi indlela elula ku-YouTube. Into ngoba ngibuza ukuthi kanjani but sisazoxoxa kunankinga mfethu. Abantu ngiyasho namhlanje baphuma Imeya sebeyazi kangcono, baphume sebeyazi inkosi yaloshuni. Uthi ukujida nje uqabela ngapha eshowe emakhaya. Mvuma nevunya izalwane. Mfethu. Ngoba ngisho ngizwe. Umfowethu wamkhona uyivumile. Uyivumile naye. Hawu. Uthi yini meyisathi ukudutshulwa lahlezi iqoke. Kusho bani ungezi? Hayi usho abantu. Kusho abantu. Kodwa usabe ukudutshulwa hlezi uqoke bulletproof. Hayi phela so istyle into mawuyithanda uyayithanda. Uyabona into yakho ngawenze umenze kusafuthi umuntu. Yeah mfethu. Unyaka usaqala mfethu. Mhlawumbe khona inhlelo uzumeya usiphathelele kulonyaka. Phela ngeke ushiye ngoNomathemba kanjalo or ufuna ukufocusa kuma feature kulonyaka. Hey mfethu, kahle ngiyafisa ukwenza umsebenzi wami. Kuyikhona okusangishana ngamanje. Angabe naye nje umuntu ongumele ongilekelelayo. Ekwazi ukubona ukuthi ngidingani, akwazi ukungiletha into engiyidingayo lesikhathi engiyidinga ngaso. So kuthatha kube nzima ukuthi ngiyakwazi ukwenza umsebenzi. Kahle bengifisa ukuthi bengingaba namandla ukuthi ngenze i-album. Ngikwazi ukwenza i-album isikhathi sisavuma ngoba njengamanje ngibona ngathi ibhola lesengangimina. Lila ekhwapheni. Lila nje ekhwapheni. Ngigijimela ngedwa angimakwe umuntu yabo. So sizofika isikhathi sokuthi ngiphuculele ibhola. Yes. Ngigijime emuva egcineni kuba nzima ke lapho because abantu bobe sebethi nalo mfana wade edumile mbukela usenjani usedayisa amagwinya yabona itemu lamagwinya silibona yatalape. So angifisi igcina kube njalo thola mhlawumbe sengidayisa emgaqweni uyabona noma ngeke ngisho ukuthi angifisi ngoba impilo ngokuyazi siphatheleni kodwa ngifisa ukuthi njengoba njengamanje amehla sethe nje ngimini attention ngisanayo kuba ukuthi leli thuba enginalo njengamanje lisebenzisa futhi liyangisebenzela ngikwazi ukusebenza ngithola imali efanele yabona ngikwazi nje ukushintsha impilo yami kancane ngendlela efanelekile. Hayi kuyazwakala mina nje ngathi cela kuwa amasinging ale album mfethu awuphindi uyibone mhlawumbe ungadedela i-EP instead of album uthi uthola amandla awudedela i-EP mhlawumbe uthi nje 5 or 6 wengoma kodwa nje mawuthi noma khona kwenza lapho udedela isingile yona ekwazi ukungena abantu. Ngithi uyabona nje abaculi bamapiano lokhu bafaka ngesingile edume ngayo kuphela omunye asadumile kusasa. So and save nesikhathi ladoyisho udelele i-album ngo-15,000 ihambe yoduva lapha eduve khona. Yeah, mhlawumbe ingoma ezithandwa uzu2 nakhona ezithandwa ngoba phela nje nase siyenzele uyasiphoqa kuzo. Yeah, lokho ngitshela ngesisa hambani yo download ingoma zami. Yabo. Mfethu ngathemba ukuthi kuhambe kahle konke namhlanje abantu befisa ukwazi bakwazile namhlanje. Thina la ekhaya before uvale awuhambi ungavalisanga la ekhaya sine quiz. Ukhetha nje into eyodwa mfethu ngoba nje ngithi juice apple orange uzothena orange awuchazi. Nginembuzo nje e5 yakho. Ngizobeka amacika u2 khetha lodwa kanjalo. Yebo nzima lo phasi lo. Nzima. Awumkhetho uma uthi awumkhetha ngakusho ukuthi lo ngamkhetha ngiyamnyane. Oh yeah, kusho ukuthi ngithi kuyaphoqa ukuthi ukhetho yedwa nokuthi uthi uyamnyane. Ngawuthi nabo lapha emakhaya bayi understand ukuthi inhloso yethu ukudlala akusikuxabanisa abaculi akusiko ukuthi Imeya masishiye yakhetha ubhova yashiya uShepherd isiyamnyanya uShepherd singaqala mfethu. Uthe esijala ukuyiqala kodwa igcina ku2 or 3 ayamacika vele shiya. Okay, inosikweletu ulimit. One must go.
Awungeke unwa ikhanda ku1 sefika ku5. Limit mfowethu. Limit. Limit. Nomjabulisi nomjolisi. Jolisi nomjabulisi. Ngasho ngithi umjolisi. Imbatata Festival ingoma kazwelonke. Yabona. Oh shamba zonyawa. Hey. One must go. Ngicatha lengoma kazwelonke. Engafisha ukufika. Ungaqasha. Akayivezi. Ungathi ngisafaka isicelo sokuba khona. Sizoshi imbatata ukuthi setholile ithuba. Asasikhethi. Usekhetha ingoma wona ke ufuna ukuba kuyona. Manje awukhethi lutho lana. Hayi uzadlule. Mangithi ingoma kazwelonke nempucuzeka futhi. Ubiseza nempucuzeka. Ingoma kazwelonke. Uphuma nengoma kazwelonke. Hayi ingoma kazwelonke. Mawubeke nempucuzeka. Hayi ingoma kazwelonke futhi. Ake kuyazwakala lapho. Jive zimnike uqoko. Uqoko. Ya uqoko mfethu. Igobhe kaNomkhosi. Ya. Undoni novumile mngoma. Uvumile mngoma. Uvumile mngoma. Ya. Qizile nosaliwe. Into eyodwa bese leyo. Ayodwa lento le. La iqizile ukhona futhi ushisa ikhotha. Usaliwe la uyesa soshisa ikhotha. Shuthi abantu owu2 lapho. Musifuna ungirobha uthi into eyodwa. Hayi. Qizile nosaliwe. Ngihamba nosaliwe mfethu. Ngihamba nosaliwe. Indlamlenze noLuve. Ngihamba noLuve. Hamba noLuve. Yeah. Ayishayile mfethu noma khona obalekelile kodwa kunankinga. Mbukelo Perfect TV ngiyathemba ukuthi lapha ekhaya enjoyile uhlelo lethu namhlanje siphethe Imeya kazwelonke ichaza ngempilo yayo ichaza ngohambo lwayo emculweni siyathemba ukuthi konke bufutha ukuza ukuzwile namhlanje Meya bhuti awakho sesivala mfethu athina kokugcina awami engadlulisela nje kumlaleli emakhaya ukubonga nje ithuba ngibonga nje ithuba abafowethu abangiphele lona emculweni ngifika ngingaziwa bangiseka ngakhaca wathi wasuka la wena sikwazi abalandeli bangithatha banginabukelisa bangenza umuntu enguyena ngiyafisa kakhulu ukubabonga abalandeli bomculo kaMaskandi ngithi nje abakwenze kimi ngiyafisa nokuthi umfana osayikhulela emakhaya ofisayo naye ukuba la engikhona bemthathe bemseke bemkhulise bemnike iyalo lezi abanginike zona mase ngiyafisa ukuthi abafana emakhaya abakhulu abafana bebazi obhuti inhlonipho nje inhlonipho baleke kakhulu inhlonipho musuku umfana okhulayo asisho ukuthi ngingadlala khona ukunceka nensizweni ukuyidlalela nje uyihlekele kodwa okubaleke kakhulu ukuhlonipha umuntu ongaphambi kwakho lokho kukodwa ukuthi sakubeka lenye izinga ongazocabanga ukuthi uyofika kulona yeah Mbukelo Perfect TV imina ngisakudla nalo ibhova lami ngemuva lapha likhona ngithi nje until next time